nina kuzomele niyeke lento okwenza ngathi unyazi olwenu niyalo-ona, kuzomele niwayeke la masimba lawo. Yabo unyazi uma kuwukuthi uNkulunkulu ngempela unyazi owethu sonke. Yabo nje thina esona kakhulu ukuthiwa sibabi lulande thina unyazi. Ya thina uma kuthiwa sasingekho nalo unyazi ngaba lokhu. Musani ukuzenza ngcono nina ngonyazi, ngazi ukuthi unyazi yini nilufake iy'cathula, unyazi luphefumula umoya uphuma phakethe nena. Yeyi amasimba lento le. Unyazi uma kuwuthi unyazi uNkulunkulu wabantu bonke abakhona emhlabeni. You understand? Mina ngaze ngizwe mina abantu bethu uJesu wethu, uJesu lethu, uJesu wami, bhu lethu, uKristu wami. Angaze ngibona abantu bebanga isiphambano mina. You understand? Ya unyazi uma kuwukuthi unyazi uNkulunkulu bafowethu, uma kuwuthi unyazi lokuphila olwethu sonke futhi nami. Ya unless uma kuwukuthi nina nizama ukusitshela ukuthi unyazi luyifake, ngoba phela iy'nyathelo zenu nama-actions wenu nemilomo yenu ifakaza lokho. Niyalihlambalaza unyazi, wahamba nikhuluma imfihlo, nikhuluma kuze kweqe ngazi ukuthi niphile ezulwini. Hayi unyazi luyakwazi ukuyikhulumela, luyakwazi ukwenza ama-actions. uNkulunkulu wathi mase abantu sebeqala ukungazwani wafaka ama-elections, wathi abathi uNkulunkulu akekho one side, abathi uNkulunkulu khona bame ngapha noMose, kwavela ukuzimananga yomgodi bangena phakathi bagunywa umhlaba. You understand? Asikho isidingo sokuthi kufakwe ama-elections kuthiwe wabonakala uphethe itsheni imhlophe ulisaphi itshe. No bafowethu, kahleni wabonakala uphethe upendo omhlophe wani sebeyokuzonda-ke manje wabonakala ugundele into sebeyokuzonda-ka. Hayi